Manano ingane ukuthi ke nginibelelene phinde futhi nginamukele kuyona channel yami ehamba phambili radio inkeze lami igama ngumfeza Ntuthunga khumalo bathi elast balomagumede ngale ukuthi ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sophinde ngicanele shothi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare ikhona okukhulu kunakho konke umtitelo wamabutho unkosi khona ndabandaba odume igama likaphakela umthakathi ukhala ngokuvezwa kabe njengomuntu ozonda abantu abathandana nobulili obufanayo emva kokuthi ke ukuxabana nabaculi boMaskanda emva kwenkulumo yakhe lokhu kuzemva kwenkulumo kaphakela umthakathi esisabalele enkundleni zokuxhumana lapho ke ebegqugquzela uMaskanda besilithi ukuthi ke bangaqophi izigoma ezinenhlamvu ukuzwakala sengathi ke bangabantu besifazane kubaculi abaphumela obala bathi ke akaphume emculeni ngoba ke abawuqonde kube unjoke hobosha umfokambambo osimomoza nembongo ukwazi insele enkandla emahlathi amnyama bathe uphala umthakathi ke akawuqonde kahle umculo kaMaskandi ingakho ekhulume kanjena bathi ke kahle khona ekudlaleni induku aphume ezindabeni zomculo emva ke kokumphendula kanjalo kusuka ingxabano uphakela umthakathi owagcina seveza izindaba zokuthi ke vele abaculi lapha ngoba kukhona abaculi bakaMaskanda abaqome abanye abafana lapha unobufakazi ngalokho uveze nokuthi yena uyinsiza kasabe umuntu emculeni eziphendulelo phakela umthakathi uthe ke noma enabo ufakazi balokho kushuwa kodwa ke akukhulunyise ukucasuka ngoba laba baculi abazange bayiqonde kahle inkulumo yakhe kunokuthi bambuze bavele bamthuka bethi wopha ngomlomo bekumele ke egcine sekhuluma kanjena ngenxa yokucasuka yena ke bengaphekisile kubona bonke abaculi bakaMaskanda ukuthi kumele bafake iziphi izihlamvu ezingomeni zabe bese South Coast engesikhathi ekhuluma beyobhonga emswaneni njengoba kwasho uBhejane ebese hamba naye umgangela kulomcimbi bekukhona abaculi bakaMaskandi okumbuzeni nyona emhlophe ithwasa lekhansela bebengazile njengabaculi kodwa ke bebekhona njengezitshizi ezihamba umgangela nabo bekhuluma ke babhekise kubona ukuthi kumele bangaqophi izingoma ezihambisana nendlela abaphila ngayo njengabantu abahamba umgangela nokuthi ke kuze ukuthi kubukeke ukuthi insizwa icula ingoma ethi nasengiqomele bengakubhekisile kumuntu futhi ke bengazi nokuthi ke kukhona ingoma enjalo kodwa ke bengenza isibonelo inkinga akekho umbuzile kodwa bavele baqhamuka sebengehla bethi upha ngomlomo kusho uphakela umthakathi uthe nakho ke ukuthi ezokhuluma ukuthi kunabaculi besilisa abaqhama abanye abaculi kusho kabe futhi akabacwasa abathandana nobulili obufanayo ufeza ukuthi yena ke unabantu abaningi ajwayele nabaphila nempilo futhi abanye usebenza nabo akanankinga nabo kodwa indlela eseveze ngayo engathi ke uyabazonda imbongo ukwazi indlela uthele ke ithe okwenza yangena kulolu daba ukuthi ngumbhali wezigoma zikaMaskanda okwenziwe uphakela umthakathi kufana nokumphuca isingo ngoba ke uyazibhala izingoma ngalendlela uveze ukuthi yena uyinsiza futhi akamsaba uphakela umthakathi wathi akabaveze labo athi uyabazi ukuthi baqhoma abanye abafana uMaskanda usimomoza uthe uphakela umthakathi udinga usizo lokwelashwa unenkinga uthe uma kukhona umaziyo uthandana nabanye besilisa akamveze futhi yena ke akamesaba njengokuthi ke ungukudelela ukukhulu lokhu okwenziwe uphakela umthakathi wathi akalethe ubufakazi balokhu akushoyo uphakela umthakathi uthi njengoba ke bethi abamsabe akanankinga kodwa ufuna ukuzwa ukuthi ke bazobe sebekhuluma kanjani yini emva kokuba ahlangane nabo ngaze ukuthi izona indaba ezihamba phambili namhlanje kwezi esenkezweni ngawa mhlawumbe kuthini lwakhuva ngalolu daba ake sivele hlala comment section ke siqede khona le ndaba from mina sibona ingane zakwethu sengiphuma njena ke kodwa ngiyathembisa unyamba uyafuna ezinye izindaba ezilandelayo ku video elandelayo kwakho subscribe niphatha hlelo nosuku lomnandi ngithanda khona.